Conversation for me, it was most enlightening. Ngenxa yokuthi ingifundisile futhi ingibonisile ukuthi black women or specifically Zulu women or women from KZN bayafana nama gays. Why ngisho njalo? Njengoba namuhla kushawa izitabane ngokuthi zigqoke imvunulo yakwaZulu. Empeleni ziphumuze thina kwi ring esihleli sikuyo. La ku TikTok each and every day, each and every week. Kune amadoda who have amassed a massive following ngokwenza njani ngokugxeka nangokwenyanya abantu besifazane futhi those men are men from KZN. This week kungena ama gay esikhaleni sethu ngoba thina kuhleli kune video etrendayo esidicilela phansi nesikhumbuzo ukuthi asibona abantu kangakanani futhi akekho nanoxoshwayo kungcono ngisho uDominic ubuya bahube uma sebemnamathele kakhulu thina sihleli seringini thina we are a punching bag for Zulu men thina kufanele ke lokho uma si approach le conversation sikukhumbula ukuthi we are not different from gay men ngokuthi nathi basebenzisa besilaxaze bajike besithuke in public. I think that's my biggest gift in this conversation, and I think this came from a video I saw kaSithembeka, and it really emphasized something ngimi ukuthi ngakhumbula ukuthi next week kuzobe kuyithi futhi back to default setting lamadoda asithukayo uTamara got a massive following for hating on us. Nikhumbule lokho ukuthi yibo labo bantu, and most of them basenyanya basizonda egameni losiko. So ufanele hamba uyibuza ukuthi uhluke ngani wena nesitabani. Mina ngokwazi kwami kungcono izitabani ngoba ziyakwazi ukuthi ipakishe ikhwama zazo zihambe ze vacation mase ikhathele imisogyny yala eSouth Africa. Thina we have no escape. Thina kunama content creators who are dedicated ekusehliseni isithunzi nokusithukeni as Zulu women abazalele Zulu men. Thina sinamagama oXuma Lisuze, amaqhasha, amadusha. Lawo magama ayikho indoda yesiko engaye ngayibona imekhabenteni ithi cela niye ukubiza odade wethu osisi bethu izingane zethu ngaleyo magama aziswana ayinhlamba. Thina siyathuka each and every day. So wena ke obusy ohambisana nongizwe ukhumbula ukuthi a lot of these men aba lose their heads over imvunulo. They don't lose their heads over ukuzalisa abantu besifazane bengashadile. Isiko kubo lihle uma licindezela wena. Uma limholder accountable lithi uyindoda ngokuthi uganwe abayizwa leyo part. Futhi abayiphasisi futhi abahlangene. Empeleni bamile nesibhaxu nesitswebu banenebula wena ngokuthi uvumelene ukubazalela. Bakwenyanya from top to bottom. They are pedophiles bashada izingane ezincane egameni lokuthi bazonda wena as a Zulu woman. Bakuzondela ukuthi ubazalelile. Awuhlukene nawe negay, they use you and discard you. And as a baby mama fanele uthula uthi do while emuva on yena ngempilo yakhe futhi ungalungelwa yilutho wena. Mina ngizothi nje zikhumbuleni ubugay benu. Remember amagama, if video izobe trenda next week iyobe nabalandeli ngaphansi abantu abanithuka egameni lokuthi you are now worthless according to isiko labo. Ukukhumbule lokho. Yabona nje amagay asiphumuzile kuleli viki, but next week Monday kuzobe kune video eneyinhlambe ezintsha fresh brand new ethuka abantu besifazane specifically base KZN. Yabona nje sikufake lokho emakhande ethu ukuthi lawo madoda are the very same men azobe nithuka next week.